Thokozani ke bogogo, sithemba niyaphila nathi futhi kusaphinda futhi. Abantu bayangibuza ukuthi kuchaza ukuthini ubuhlali emaphusheni. Kuchaza ukuthini ukuphupha amabhayi emaphusheni. Okay bogogo. Kuzokwenzeka abaningi bephupha ubuhlali njengalokhu. Lokho esiyasikholele kuthiwa umndiki nomndawo. Lobu buhlali ke bogogo, ubuhlali obugqokwa izangoma, ubuhlali obugqokwa omakhosi. Kuzokwenzeka uthola ukuthi uzobona lobu buhlali ephusheni. Lobu buhlali lobu kuzokwenzeka ukuthi awubunikeziwe, awubugqokile but uyabubona ephusheni. Kulokhu kusuke kusymbolize gogo ukuthi wena osuke ubone lobu buhlali ephusheni udinga ukwenzelwa umndiki nomndawo, ngoba lobu buhlali representa umndiki nomndawo. So kunabanye ke ababuzayo ukuthi lobu buhlali lobu engiphethela obumnyama bona burepresenta ini, nalobu engibugqoke entanyeni ukuthi buyini bona. Lobu buhlale ke bugqoke entanyeni ke bogogo nalokhu kwenza muphi umehluko. Lokhu kumele ukuthi ubugedle ubunyanga bukamkhulu wami ngabuhlambulula ngase ngabuthatha. Ingakho ke ngifaka ubuhlalo obumnyama. Ubuhlalo obumnyama burepresenta imithi emihle, burepresenta imithi emimbi, ukusho ukuthi njengoba ufaka ubuhlalo obumnyama umnikazi wesikhwama ubephathi izinto ezimbili. Ubelapha khange futhi ube nomuthi othanda ukubheka eceleni. That's why kube khona ublack kube khona white. Okuchaza ukuthi ubugedle ubunyanga engibuthathile lokho bogogo ngokushiyana kwakhona. Ubuhlali ke buchaze lokho abanye basazobona obunje ngokushiyana kwakhona. Lokho ke bogogo amandawo, lokho kuthiwa umndawo. Yilokho ke bogogo ubuhlali buhlongene kanjalo, ubuhlali kushiyana kanjalo. Ubuhlali ungabufaki uma bengashongo ukuthi bufake. Bufake uma bekutshelile. Ngisho noma uthi wadwenza amagobongo, uma wenza amagobongo akusho ukuthi ifaka ubuhlali, cha. Yilokho ke bogogo, thokoza.